Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bafo, namhlanje nje sidila nombuzo nje ojwayele ukuthi intombazane ikubuze wona lapho isinethemba lokuthi hayi lo ngingase ngimqome. So lo mbuzo-ke othi unayo yini intombi? So lo mbuzo iyayikubuza intombazane ngoba isibona ukuthi senginenhlansana encane ukuthi hayi la ngingase ngimqome. So isuke ikubuza ukuze izibone yona ukuthi izithele entweni enjani, ingayifaki phela enkingeni. So iyayifuna ukuqonda kahle ukuthi zikhiphani ngawo. So alright-ke mfowethu, lalela-ke ngifuna ungizwe kahle-ke kule. Mina ngikhuluma phela la ngensizwa mina, umfana, ngeke ngibize nangensizwa nje, umuntu oshela ingane efonini. Angikhulumi ngomuntu onjalo ocashe efonini ashela ingane, afika ashaya izagane zisho, ayishele ingane efonini, ichaze-ke ingane sele yafika usuku lokuthi bebonane, awunamahloni ubheke phansi, so ingane isiyadumala nje. Ngikhuluma ngensizwa mina ethatha inamba enganeni ihlela usuku nengane ukuthi kubonane. Mangabe sekubonenwe-ke bese iyayitshela-ke lento efuna ukuyitshela yona. Insizwa-ke leyo, ngikhuluma ngalezo insizwa enjalo. Hayi umuntu ocashe efonini nje chathe nengane, mangabe sebehlangana akuyona futhi lento ayikhulumayo lapha. Insizwa emandla efonini kodwa engakwazi ukukhuluma. Ngikhuluma ngensizwa enjalo. Ngikhuluma ngensizwa mina ehlela usuku lokubonana, bebonane bese iyakhuluma-ke nomuntu. So-ke mangabe ithekeni kubuza lo mbuzo mfowethu, ungabe ophenika kakhulu. Into engifuna uyazi kahle nje, mina kade emasontweni adlule ngisempendle le emakhaya. So benginetheke nje bengilonge iphezu kwayo. So mhlambe bese siqede i-hour lonke sikhuluma na. Ngidlalisa ulimi, hayi ingane ibingenzima kanje. So kusho ukuthi-ke bese ngiyinqobe, bese ngibuza ukuthi mina unayo yini intombi? So ngathatha lapho-ke ngathi mfowethu, uyabona ibalekile lento ukuthi uyazi ngoba mangabe ungayazi uyolahlekelwa into okade usuyibambile esandleni ikulahlekela. So-ke mfowethu, lalela, imangabe ethekeni kubuza ukuthi unayo yini intombi, angikhulumi mina ngomuntu ozokubuza efonini, ngikhuluma mina ngomuntu olana okhuluma naye ekubuza leyo nto. Because uhlele usuku lokuthi kubonane seniyaxoxa-ke naye. So mangabe sikubuza-ke leyo nto ukuthi unayo yini intombi, lalela-ke mfowethu, iphutha engifuna ungalenzi ukuthi uthi awunayo intombi. Yabona mfowethu, iphutha elikhulu lelo ongalenza kumuntu wesifazane, umtshela ukuthi awunayo intombi. Kwentombazane nje ungabe uyisho leyo nto. Ngoba one, into azozibuza yona mangabe uthi awunayo intombi, umcabango azocabanga nje oqala uzobona ukuthi unamanga. Esikhathini samanje ukhona umjito ongenayo intombi, so uzozibuza la ukuthi hayi cha unamanga. Okay, noma sekuthiwa-ke mhlambe-ke awunawo amanga, uzozibuza ukuthi hawu mangathiwa ngempela-ke uqinisile awunayo intombi, yini kodwa ngabe nayo intombi? Kushuthi kukhona lento e-wrong ngayo. So mhlambe wamanye yama-cycles la agcwele la ngaphandle. So that's why usingile. So mfethu, ungayisho leyo nto ukuthi cha awunayo intombi. Lalela-ke mfethu, ngiyazi ishimane sophika sizoyiphikisa lento engisho. Ngiyazazi ishimane ezinenkani, zinenkani yeseleselo. So-ke ziyaye ziphikise into eshiwoyo noma indlela ezinye insizwa ezenza ngayo ishimane zaziphikise. So ngoba zona ziyazi ukuthi zinethemba lokuthi inkosi yami ngelinye ilanga njengoba ishimile kofika ingelosi inkosi yami eqhamuka ezulwini bese bashada nayo. Isishimane-ke leso esingafuni ukuzwa abanye abantu ukuthi badla kanjani. Silo sibambe nje lento esikholela kuyona, noma sibone ukuthi ayisebenzi, asinantombi asinalutho, so ibamba nje. Ngikhuluma ngeshimane mina esiye enyuvesi siqeda 4 years, degree, sibuye nesitifiketi ekhaya, kodwa nje asizange sibe nantombi ngisho yodwa. Ngaphela mangabe ekhaya usuhambe enyuvesi baye bakutshela bethi hayi, mhlawumbe ubabakho nje uyahlala nawe utshela hayi mfana wami waqaphela amantombazane, naye akakutshela ukuthi ungasheli. Uyayizwa leyo nto, uyakutshela ukuthi waqaphela amantombazane but hayi ukuthi ungasheli, ngoba masubuya nesitifiketi usumtshela ukuthi hayi wena awuzange ube nantombi, uyoqala axwaye manje. Le njabulo yesitifiketi ositholile iyophela ngoba uyoqala abuka ukuthi hayi futhi umuzi wami la usengcupheni, ngathi uzona insizwa yami engazange ngithole ngisho intombi eyodwa for 4 years. So angikhulumi ngensizwa enjalo. So-ke mfowethu, into ozoyisho mangabe kubuza ithekeni ukuthi unayo yini intombi, awusho ukuthi intombi awunayo.
Ngiyazi mina nawe bafu ukuthi wena intombi awunayo, but angifuni ukuthi uyikhiphele leyo nto uyitshele ukuthi awunayo intombi. Uzoqamba amanga, yazo uzoyiqambela amanga. Mhlambe nje amanga ongawasho ungayitshela ukuthi ayesithi siyakubuza unayo intombi. So uzoyitshela wena ukuthi no, ungasho ukuthi awunayo intombi. So indlela ophendula ngayo uzosho ukuthi nginaye mhlambe ngeke ngambiza ngokuthi intombi yami, kufana nokuthi umngane yabo, umuntu esiyidlalela naye yabo. Lapho ukhombisa ukuthi mhlambe kukhona umuntu oseduze kwakho, umuntu wesifazane ohlekisana noma ungahlekisani naye but odlala naye. Sengikhuluma ngelokhu zakhe ngale language ethe ukuthi. So noma umtshela ukuthi unayo ethekeni yabo, but iyafana nomuntu ongekho. Mhlawumbe izokubuza ukuthi uchaza ukuthini mawusho njalo iyafana nomuntu ongekho. Uzobe usuyitshela wena mfethu ukuthi mangabe kuwukuthi ikhona and ujabule nayo, ingabe le ngxoxo nayo ikhona. So izobona lapho ukuthi ke ube insizwe nesibindi, ukwazile umtshela ukuthi no unaye umuntu but shothi awuthokozile la ukhona. So u-honest, umvezelile ukuthi ukhona but awujabule. So wena-ke lapho-ke njengomuntu ocabangayo uzokubona ukuthi hayi insizwa ayikwaziyo ukukhipha iqiniso. Because uma ngabe uthi ithekeni awunayo, uma ngabe uthi intombi awunayo, izozibuza imibuzo eminingi and izobona ukuthi uma ngathiwa ithandana nawe ngobani yona izothandana nawe, amanye amathekeni engakufuna. Kusho ukuthi khona into engahambi kahle. Phela amathekeni abalekela wona ama-cycle lawa agcwele la ngaphandle, amajita abhedayo enza izinto ngengeyona indlela e-right. So-ke mfowethu iyona ndlela uzomphendula ngayo. Theni uma bekubuza nje ukuthi unayo yini intombi, ungabe uyitshela ukuthi awunayo intombi. Itshela ukuthi no ukhona, ngeke wathi intombi yakho khona but umuntu wamfanisa nomngane ohlekisana naye. Noma uyitshele ukuthi ikhona but iyafana nomuntu ongekho. Mangabe sikubuza ukuthi uchaza ukuthini, uyitshele ukuthi le ngxoxo onayo manje ngabe ikhona kube kuthiwa ujabule la ukhona. So ngeke iqhubekeke lo ikubuza imibuzo eminingi. Mfowethu ngiyathemba ukuthi uzwileke lento. Ungalinge ethekenini uthi ithekeni uthi intombi awunayo because lokho ulahla ama-point amaningi. So mfowethu mina into engakutshela yona nje, ungabobuza umuntu wesifazane ngothando, uyabona. Mangabe wenze njalo ithekeni izofika ikutshela ukuthi hayi osho nje mangabe ungenayo intombi yabo, izokutshela ukuthi osho njalo. But mangabe usho njalo, yabona mfethu kufana nokubamba ufishi. Yabona mangabe ufuna ukubamba ufishi awuye olwandle noma edamini ufike uyobiza ofishi lapha uxoxe nabo ubabuze ukuthi ngiliphonse kanjani udobo ukuze ngiwubambe ufishi. Cha, awukwenzi lokho mfowethu, ngoba ufishi lo uzokutshela ukuthi hayi ungakufaki ukudla eyiwukini, wena phonsa udobo lakho lingenalutho. Uzobona-ke thina sopushelana kulona bese uyalibamba kalula. Kanti uqambela amanga ufishi ithekeni leyo. So into oyenza uye kumuntu odobayo noma ku-fisherman. U-fisherman uzokutshela ukuthi no awukwazi phela ukuphonsa udobo olulodwa, kumele ufake ukudla ukhave iwuku leli ukuze ufishi ungeke ubone ukuthi kunewuku. The time uliphonsa ufishi uzobona ukudla wona, the time uluma kanti kunewuku bese uyabambeka. So mfethu ungabe umlalela nje umuntu wesifazane, isikhathi esiningi uyiqaphele leyo nto. Umuntu wesifazane okutshela into okungeyona, insizwe ezokutshela. Njengoba mina ngikutshela ngoba ngiyazi ukuthi ngifana no-fisherman. So wena uma ngabe ulale umuntu wesifazane ekutshela i-advice ukuthi kumele wenze njani njengensizwa, uzifake wena mfethu eweni osakude ukuphuma kulona. So hlala nomqeqeshi, umqeqeshi uzokuqeqesha ube right bafu sharp.